Sanibonani ninjani ngethembe ngiyaphila. Njengoba nibona ke namhlanje angihambi ngedwa ngiphethe usisi la nomuhle ngicela ukubuza sisi ngicela uzintroduce kubantu ubani wakwabani udume ngani. Sanibonani kunalabo abalandeli igama lami nguSamkelisiwe wakwaNcwane. Utobe emhlophe utobe yasemsingi eMabovini kwaLathanjalo ngithi nje kini sanibonani. Okay ngidume ngapha ngoba kuthiwe ngithi ngidume kanani. Ngidume nje ngezwe limnandi ngidume nje ngokufaka ispice lapha nezingomeni zabafowethu kumaskandi. Hayo la. So njengoba sihlanganela sisi wami kumuntu obukelayo ongazi ungathi soko ngicela umtshele ukuthi sokwenzani kahle sihlanganiswe yini lana. La esikhona. Yeah. Wakukho kunye yiwumculo ubumnandi. Sihlanganisele khona ukuzoseka abafowethu lana abenza umcimbi omuhle kakhulu unjabulo la ngabe no quality wakabiyela. Alright swami. Njengoba usho ukuthi uyacula mhlawumbe so uthini umlayezo mhlawumbe ofisa ukushiya kubalandeli bakho mhlawumbe ukuthi if usazokhipha okanye usukhiphile mawukuthi khona ingoma ofisa abayoyilalela imuphi nje umlayezo nawo ofisa ukudlulisa kubona. Umlayezo nje ngingawudlulisa kubalandeli bomculo ukuthi ngiyacela ukuthi niqhubeke njalo niseke abafowethu niseke nje nathi njengoba sithola umculo kwaMaskandi engingafisa kwamanje ngisho ukuthi okunye engingakulalela kodwa kwamanje ngicela ukuthi siye lapha na ku YouTube Spotify nakuzo zonke indawo lapho silalela khona umculo solalela i-EP kaBhuti uFihla Isikhwele okhiphile ngolesithathu if I'm not mistaken. So ngiyacela ukuthi simseke kakhulu mfowethu. Alright ngiyabonga kakhulu akungaxini kakhulu ngoba sekumele uphuthume ngale. Sacela nje ungicelela abantu batshela ukuthi ba-subscribe kwi-JMJ Incorporation mhlawumbe bazokuzwa kangcono noba thi amasibacela baye bezizibe Nkosi yami. Ngiyanicela kakhulu bafowethu ngicela siseke umfowethu useke nekhampani yakhe la i-JMJ. Cela nje ningene nisubscribe kuyo nitholele zonke izinto ezimnandi. Ngiyabonga kakhulu sisi wami siyosebenza kahle.